Mina bengithi inhloso yami mina bekuwukuthi lilungise iqhawe. Ngingaveli nje ngiphume ngishiye ngingakhulumanga lutho. Fanele ngigonyuluke kuqala bese ke ngiyayiphumela njengoba bengiphuma kulayini. Inhloso yami mina belapho ukuthi iqhawe lisale selilungisa. Nawe wena osele mawulithanda njengoba bengilithanda mina iqhawe, nawe gonyuluka lapho khona uchaze ukuthi cha, lokhu ungathi ayakusesikho. Mfethu ingoma zakhe zothando awukwazi ukuyidlala mawuphethe umuntu wakho uphethe ingane ilele phe kwesifuba sakho. Awukwazi ukudlala ingoma zakhe zothando, ziyagijima zinaleya vibe leyana yehawu, yabo. I-slow jam sasikhona kwabaningi kabi abantu ade benza i-slow jam. Besenziwa abantu abaningi kabi i-slow jam. Obheka umuzi bedlala i-slow jam. Ubaba uMfiliseni Magubane ubeshaya ingoma eyishaya ibe i-slow jam uzwe ukuthi hayi yothando. Makungeyosizi futhi uzwe ukuthi yabonakele ingeyosizi. Ukwazi ukukhala mfethu ezakhe awukhona ukukhala. Awukhona ukukhala kwezeqhawe. Kuba ezakhe ingoma mfethu angikwazi ukukhala. Mina ngikhumbuli nje ngiphume inyembezi ngidaka utshwala ngikhaliswa izingoma zakho angaze ngoba kunalokho ivele zinginikeza umfutho ukuthi ngisukume, yabo. Ngaleso sikhathi ingoma exoxa ngosizi, inhlupheko, ixoxa ngenhlupheko, ixoxa ngokuboshwa, kodwa mina ngine vibe enjabulo, yabo. Iyona nto mina bengithi funeke siyilungise. Uproducer uyafuneka le. Ngiyabezwa abanye bakhala ngokuthi omunye ungathi uphakanyiswa yilamantombazana awathatha. Ukhuba ngeke kwazi verse ukucula nalamantombazana. Lamantombazana acula i-afropop, umoya wawo uphansi mayisuke eshaya ingoma. Ukhuba ngeke khona. Ukhuba ufuna ukuthi ecule nomuntu akazoya phezulu njengoba enokuya phezulu yena. Nakhona akusiyo into wrong. Isikhathi esesilishayile iqhawe. Qhawe isikhathi sesikushayile mfethu. Nani bafowethu nina nibona ungathi ngiyabheda. Angibhedi. Ngikhuluma ngihlaziya umsebenzi weqhawe ebengikade ngiwulindele, weqhawe lami ebengikade ngiwulindele. Ngayeka. Nganyula eqhaweni. Nginyuliswa yilokho. Angikwazi ukuthi ngizothi nginomuntu wesifazane ulele lapha phe kwesifuba sami. Ngidlala amanye amaqhawe. Libe likhiphile lami iqhawe. Hayi angikwazi. Ukungithuka ngeke kwangisiza. Ngiyazazi indlebe. Vese indlebe into mayisuka iyiqiniso yenza ukuthi sengathi unganolaka lani, kodwa ekugcineni iqiniso ngalishintshe kuyohleze kuyilona. Yabo. Angimaka umfowethu. Anginankinga naye. Ngeke ngize ngimake ngazini mina ngubani. Kodwa umculo indlebe le yokulalela nginayo bafowethu kakhulu. Ngiyalalela mina. Ngiyajula. Ingoma zakhe ziyagijima ziyashesha ukuphupha. Okokuqala lokho. Ingoma ehamba kahle, ingena kahle ebantwini iyaphuza ukuphuma ebantwini. Angeke ngisho ukuthi njengaziphi ingoma. Seniyoyihlaziyela ninamanini nazo nizaziyo. Bafethu asilungiseni bafethu, kuculelwa thina la. Ayikho nje ingane ongayizala namhlanje. Isitena yona ayi mina ngithanda ukuthi ngilokhu ngiyibambe laphana. Cha kunjalo bafethu. Yonke into inesitayela futhi iyaphuma esitayeleni kuqalwe phansi kwenziwe okunye. Makusuke kuthiwa i-artist kusuke kukhulunywa ngomuntu onobuchwepheshe bokwenza into yesimanje, into yakudala. Yena akahlanganiswa kwakudala nokwamanje. Zibe u5 nje ingoma zesimanje zama-2K eyidlalelwa ama-2K. Hayi ukudlalelwa obaba ngaso sonke isikhathi. No auntie. Hayi bafethu ngeke bafethu. Hayi angivumi madoda. Hayi.